Please. Win. Bong, okokuqala ungena le ndini angikwazi ufunani. Okwesibili awungibingeleli. Okwesithathu uyang-expose. Ngicela uphume. Qale phansi. Uthi ngaze njalo? Ngicela uphume. Qale phansi yonke le nto uyenza. Ubani? Yimini uBhongo. Njena. Win. Ngicela ungibingelele. Sawubona Wini. Iyabonga njani? Ngisaphila unjani wena Wini? Ngiyaphila. Singasho into engizelayo. Yakho kodwa angeke ipasti yakho ungakhethi nkosikazi kodwa umndeni angeke nawe uyazi wala noma behlupho angeke ulahle igazi lakho ngoba uhlala okhala njalo uyahlanyisa uyakhulisa isikhathi 74 Wini, ngicela ungisize lana. Yazi ngiphuphe kahle kanjani nami. Ngishada umshado wami into eyonile nje ukuthi bengidansa kabi. Ngicela ungincede ngomdansi. Okay, uphuphushada. Manje bothi ushada ngempela. Mina phuphe kubona Wini yonke into engiyiphuphayo iyenzeka. Uzokwenzeka lo mshado. Ngicela ungisize umdansi. Iwona kuphela engawazi. Ngicela sivumelane lapho ngento eyodwa ukuthi yabo le energy engizoyifaka la. Uma kwenzeka ungasashadi, uzoyikhokha yonke leyo energy. Uzoyikhokha. Yeah, ngilungi. Uzayi. Umdansi ngizokufundisa wona ilobizwa ngokuthiwa quick step. Hayi no quick angithi kushesha lokho. No izokona le angifuni into ezoshesha ingonele nomshado. Umshado wami uvela uphele ngokukhulu kushesha. Asizami akukhona mhlawumbe slow bani. Lalela lapho ngoba mina anginayo imdanso abantu abayinoko. Mawuyisinokwe anginayo umdanso wakho. Ngani manje ungashadi? Awukho mhlawumbe umunye owanziwe ngaphandle kwesponsor. Uthi ngibo. Okay ngizokufundisa iwalls. Into eyindonga. Ayi walls indonga, iwalls umdanso. Oh, lungile asizame wona. We understand upon ukuthi umuntu mangabe shada ufaka uthayi. No ngivele ngizobe ngishintshile ungabona amabhluku ahlayo ngizobe ngifaka isuku. Funa ume ngendlela yakho na ke. Chest out. Right. Not stomach, chest, sifuba. Yeah, sure. Yeah. Chin up. Chin up. Buyisikanda kancane. Yeah, ngeke kwazi hamba ichini ikhanda lingahamba. But yeah, okay, kulungile. Yeah. Ngicela ukuthi singaphikisani ngiloko yazi. Okay, sure. Okay, iwalls ke isandla sami sihlala la. Okay. No, ngisho sakho, ngisho sami sihlala la. Okay. Yeah, letha leso. Yebo. Umsunqinisa bongo. Yeah, okay. Bamba ke phela. Yeah. Lo mdanso ke umthetho wakho khona uthi uma ngabe unyawo lami la ka right loser, olwakho la ka right liyahlehla. Sehlelana. Umthetho wakho khona liyahlehla vele. Kufanele ehlehla siyezwana. So mabona lami la ka right loser balekiso lwakho. Siyezwana. Okay. Okay, 1 2 3 start. Unyawo lakho libaleki ngani malibona lwami? Wayengabaleko lakho kube ulwami eJapan. Kongazi neyeka. Wini. Okay. No, so kwenzeka iphutha ngicela ungiphindisane ngizolalela. Ngicela ulalele yazi. Ungangiphikisi mina ngiyaziyo lento nawazi lutho wena. Okay. Siyezwana. Lungile. Unyawo lakho liyabaleka malibona lwami. Okay. Unyawo kuphela. Let's start. Okay. So. Yeah, okay. 1 2 3 go. Da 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 da. Wait man. Ngicela ungaqina ngiyakuyeka. Ngiyakuyeka umzimba wakho uqinile. Uqinile umzimba wakho. And futhi nawo awubamba izinto. Kanti nje unyawo lwakho malibona lwami liyabaleka. Awubalekisile.
vele Bongo ubanena lesilimo soshada nawe. Ubana nebhadi elingaka lokushada nawe. Ibhadi phela leli. Ngeke uzukhole ngalendlela lo muntu amuhle ngayo. Mncane ngomsimba, muhle, mngaka namehla akhe mengibuka vet bang. And ufake neringi okungaphezulu kwako konke umile nje phambi kwami ubambelele kanjeni. Ungijwayela kabi yazi wena. Wathi mina ngizoshada nawe Bongo. Ubona ukuthi mina ngizoshada nawe. Ngenzela nje into enjalo ngafunelana ukuthi ngiyilahle ngishade nawe. Awuyilahle ungathi angisho ungathi ngizwa. Yazi lapho ngizongijwayela. Kahle kahle lapho ngijwayela kabi. Angijwayela ngathi ujwayela. Oh yebo ngijwayela kabi. Yazi ngoba Bafo. We bafo. Hey. Bafo. Up. Hayi man, hey. Indaba ngithanda ukungivusa. Ubuya ngivusa ugogo uwini wonke umuntu uyangivusa. Kanti ngizoyithola nini isikhathi sokuphumula? Afungeka ngabantu abakuvusa uvuza ngivuka ngifuna ukukhuluma na. Hey bafo. Hey, yabona nje obade ngilele bafo. Engiphuphe ingane bafo. Ebabayo. Ay. Weyibo. Bafo angizile ngengane. Njengoba ungitshela ngengane ezibaba makungangena ingane la ibaba khayiza kwenu. Ushe babayo bafo. Ibaba iza kwenu phela bafo into ebabayo iya entweni ebabayo. Wena bafo siwaba utamatisi ingane izoyapha empini yakhe. Bafo ilethe la izinto ebabayo. Ibaba kha. Ibaba idlala. Ubaba. Izobabelwa kakhulu. Kuthi kubaba na ubabe na ibabe. Babe khona. Ngiyatshela. Bafo kahle angizile lana ngeindaba yengane ezibaba. Bengithi bafangise kuwena hayi ukuthi ngiyaxoxa kodwa bengithi angizochaza ukuthi hayi kulungile baba ufuso uyohamba kahle. Awushinda. Hayi bafo bengicabanga nje ukuhlala nje noma insukwana nje ezimba. Hawu ngeke baba. Hawu ngeke baba uyabona nje bafo usuhlalile ngizwile kuhleli la usungahamba bafo. Bafo into ofuna uyazi bafo ngisho ngangixoxa phela nginandaba mina. Yabona nje Newcastle abalinda uBrastive. Noma inini bayazi ukuthi ngingafika ngoba phela akumnandi mengingekho yabona wonke umuntu uyabuza Brastive yabona yabona nje bafo umuntu masihla uyozufike nasekhaya sekwashintsha amakhansela endawo hamba bafo inkukhu seziyaxwa hamba bafo yazi kubhlungu ngoba wena ohlekisa ngami njengamanje kodwa mase ngambili wena uzoloku ukhala uthi awubhekwa hamba uBrastive yabona leyo weba awusho ipoint lakho nodokotela linini angizwa ipoint lakho nodokotela lokuyolungisa lamadlebe akho angezwa linini usho indaba yepoint no governor yebo kuzobele kithi da phakathi nayo ke inkinga Inga ukuthi da udokotela engashonga ukuthi da phakathi wena ufika uthi da udokotela athi da Yabona ke bafuna ngihlule ukuthi da nginelinye icebo uzothini ukuthi mengifika nje lapha ukuthi yazi ulayini mningi bamile abantu beze kuyena mina ngiqhamuka ngisembamba indlebe kanje kawu kavenda yasuka indlebe yabazi ko governor bathanda ukuthi what are you tuning what you darling mina ngithi mina kuyena hayi kulungile mase ngiya kule ntombazane le receptionist yabo lehlala la qhama sengiphethe ushokolate ongaka sengithi ko uMary Jane qhama sengithi kuyena mase ngithi phakathi uMary Jane uri mayilalela ba awuthi oye angeke bafa ngeke salunga bafo ngidika imali yetaxi vilakazi 1 ngazokunikeza imali bafo yokuthi uthola umphaka endleleni 2 ngeke salunga bafo sekwakusho ukuthi mina phela ngizokunikeza imali kabuyi ngaze ngidivorce leyo ngeke salunga bafo ukuya 2 times angeke 40 rand weba ngeke sakuthi webafa ngempela bafo la emadlebeni wakho kwenzakalana uyakhuluma bafo ngithi bafo emadlebeni akho njengoba ungasezwa manje na avalwa yini oho ushabazela yazini bafo yazi wangikhumbuza engalezi ikhathi zetoyitoyi yakhumbula bafo aphela ngaku kwakuyimina useconded phambili siyaya angibona ke ngivula aba comrade yazi bengibiza ngoba ngesigqoko esinembobo ngoba nganginsweni ngiwahola phambili thebe ngiza kanje phame sisha lo nyamaza siza kanje nyamaza qhamuka amabhunu nyamaza qhamuka
3 minutes to disperse. Nyamaza. Ayihlehlise zami. Bathi hey, ebangiyele. Nyamaza. Athe suka lapha abona ukuthi ayangihleli. Aqala donsi ibha. Elali phambili laliphethe yini lento ama rubber bullet. Phethe rubber bullet. Lafila plakala. Nge rubber bullet. Athi ba! Lishangile, yashala. Ngabe ngabe. Nyamaza. Yabona ukuthi hayi, yaphinda lashaya. Ba! Lashala, ngabe ngathi. Ayabona ukuthi uthi hayi insizwa ngempela le. Nyamaza. Manje ke phela manje mina ngitshela ukuthi yabo sebangisabisa yabo liphethe ukotape elukubambe lokotape alususe lana phose kimi bene kunqande kanje kotape lekithi ayikhona kuyena ukotape Uzwa. la ngemuva lokho kuthiwa nyamaza ngiyayizwa lento lokuthi ithe isuka la yathi ba Hayi ba. bakugrenade ba Hand grenade. ba ikhala la endlebeni Webo. khumela endlebeni ba Kusho ukuthi nabafo kahle hle amadlebe akhe avalwa yi-hand grenade iqhuma wangasho kwafaneka amadlebe kuphela. bafo grenade Oh, obheke yahlala uyabona-ke baba. kodwa ke bafo ngizokutshela ngempela ukuthi kwenzekani uyabona uyazi nawe Newcastle akekho umuntu waziwa yabona njengo Rose of Soweto ngangifuna kube khona uRose of Newcastle yabo ngithi ngizama iboxing yabo bengithi ngiyalaphana esinye isiphukuphuku ngisathi ngisafaka ama gloves esangishaya what abheka phezulu bafo. Awusaviki ngani bafuthi jab uthi uppercut uthi mpamakhat uthi nyawo khat. Bayaphatha igqobe ba. Mafo ngisalindile phela manje into okenzeka ukuthi phela ngavuka ekseni bafo ngathi ukushaya amabhodlela amabili yabo thembe ngiqeda amabhodlela amabili ngase ngilahlela nje ngomqombothi o2 ngithi ngenzani ijabo ngifike ngi-right manje ngifika lapha ibhabhalazi lingibambe phansi yabo manje ngibona abantu bebaningi phambi Awume baba. Kusho ukuthi kahle amadlebe akhe avalwa utshwala. hayi utshwala bafo ukhuluma kabi ke manje mawuthi utshwala No, avalwa i-uppercut i-uppercut khona nebhabhalazi ibhabhalazi liqhamuke emawuphuza ngakusasa wahamba wayoshaya iboxing bakuvala amadlebe kwasuka i-uppercut notshwala. hayi utshwala uppercut Imake bafo notshwala ne-uppercut notshwala. Ngifuna mina bafu ukubuza ukuthi lesifo sakho sokuvaleka amadlebe yini igama laso? igama laso ini Isifo sokuvaleka amadlebe i-uppercut yini igama laso? oho hayi phela bakasiqambi igama angisho yabona nje khona lezifo lezi abayishintshile kusuka esingisini kwaZulwini yini imalaria kuthiwa yini umalaleveve yabona lesesami ngoba ngathiwa 1 2 akuyacabanga bazosibiza ukuthi i-uppercut papa noma mhlambe ungayetshwaleni ungayetshwaleni mhlambe bayothi ibar hand grenade. oh ibar hand grenade mhlawumbe yabona ngoba phela inqa kancane hayi bafo ungakhohlwa phela ukuthi sekunesipele sami shuthi ungabashintsho okay sezaduma yashesha phela vilakazi bafuna isipele anasi yabona lo Bafo- hayi bafo imake phela ngizobuya noma nini phela ikavilakazi la bafo cabanga buka la webafo yabo umuntu kupha hayi hamba sebenza vilakazi ngizokubona Hayi gogo mina ngiphinde nje ngihambe nawe. Alamanzi awaphuma. hayi ngizoke ngizwe kahleke ukuthi la kunina wena kuyimupho wesalukazi ngogogo nabethe wena ngala ushaya amaphaphe niphaza Azithini? Ngizophoqa umphapha. Uyindoda yobaya uzofika namanzi awaphuma empompini uyaphapha nje. gogo No Steve, suyindlela nifethu. hawu gogo njengoba ubona sengiphethe nje zami hayi ngishona le Newcastle Ngiyabona. ehe Ngiyabona. yabona nje futhi gogo into engiyaziyo ngazi kahle ukuthi eNewcastle abayibuza nje ukuthi uBrastive ubuya nini ngoba phela uthuli njengoba ngingekho Awutshela, uke wadlula kodwa ngasemanzini. usha amanzi Yebo. hawu eNewcastle khona ompompi kukhona imfula zothi bafika kibe ngiphosa emfuleni ngigeze iphi inkinga lapho Ukuthi ke shema uzwelana nawe. Ngizwela nabantu ozobugibela nabeTexini. yazi ke Uzwele hayi kanti ayikhulula ukavaka nje abandlebe njalo Brastive, ningahlupheki. Uzomzama ngerolo. hawu gogo yabona gogo ke sengiyahamba manje mengihamba fanele ngithole okuyimphakwana ngikhiphe nala efridge Hayi sazoke siphumule uwe. Webrastive, ukhona njalo nyame lapha.
Azange ufike nomphako la ubuye eNewcastle. Shaya shophana sakho kuhambe. Akumona kumfazi kamfowethu angiyazi lento. Gogo. Sengithemba wena gogo uzothi mengifika ngale ngikushaya ngo please call me gogo. Nawe Angeke sikhonele Steve. gogo, usale kahle. Baphathi bye. Kodwa uzwe kahle. Ningakhumbula ngeke ngisabuyi baba. Hayi. -1 problem. Yazi nje. Hey, uzakala le nokuthola. Mawukhathala. Wayimisela boyini manje? Kahle nibo. Wenzani? Inyanga koko ngilambile. Udlani? Koko inyama le. Angithi siyafika nje khona manje siyajuluka siphuma kojima. Kanti manje ujimelani futhi ubufuqa ukudla nje kahle bo. Wo. Hayi koko kahle ngilambile ngenze njani koko? Upho ujimelani? Yini umsebenzi wokujima ukuthi ubuye ejimini Koko mina ngiphinde ngihambe nawe ejimini. Webantu uyabona uThemba wena uyahamba ngeke ayimele lento yona awuyibheka ukuthi ungakanani lalela la wobuka la kumina ngibheke uyangibona hayi noma gibela imbebhedlo wena hey Ngeke ngikhuphele ngaleyo ndlela ngibuke koko pheka izinqa zami incane kanjani. lalela ngoqoqo into ungayibuzanga uyabona uThemba uyahamba amadoda wayifuni imbebhedlo ingaka Hayi koko ya. ngiyakutshela impela obheka ntombazana Wahlala ubhala amabhalana. Kaze impendulo zobuya yini ePitoli? Yasibuyela ngibhala amaphupho ami kanye nenhloso zami. Phela kuthiwa uyibhala phansi lezi zinto mase uyayifunda njalo ekseni. Gcina sezenzeke ngempela. Ngiyaqala ukuzwa ukuthi amaphupho ayabhalwa phansi. Awungitshela into ekhuluma ngayo uyithathe laphi? Ngayizwa ngoMiss Snow It All ugogo. Ugogo uthi ebhala amaphupho wena. Uhlala phe kombhede ubhala amaphupho. Lalelayo. Ugogo kwakufanele akutshela ukuthi ubuvuke ekseni uyofesta. Hayi indaba ukubhala amaphupho. Ayikho into eyenzayo ngemlingo. Yasisibuyi. Impilo yami ayihlangene kahle. Oqala nje anginamali. Okwesibili angisebenzi. Anginayo ngisho neole. Anginayo. Amadoda engaka lemnyango wini. Yabo mongayeka lokuyitshela kwakho. Uzoyithola indoda. Yazini inkinga ukuthi lethe kweni 99.9% amadoda akhona. Akuyona type yami yazi. Hawu, kusana ngama type. Hayi usekude ukuthola indoda ke Shembandla. Lalela ke ngiyakubona wona ndoda yazi kufanele kwenze njani ngikuphi tip. Uvakashela ngasemasontweni noma imaphi abantu abafaka uthayi mhlawumbe uzolithola ishayela top elifana nawe. Uwesike nje meqoqa uthayi uwesike nje loyo akuyona ngisho inhlobo type yami le. Kodwa yasisibuyi kunento engayiqondi kahle. Lokusile nje engathi awukho right. Yini contact dlayo kodwa? Akulutho litheni nje kodwa khona into engiphatha kabi. Ingabe yini ke leyo yazi? Hi kazi ke ngikhininda siphike nina bantwana Hayi sikhuluma nje general. Hayi ngizobuye nginibone ne? Okay. impela kwaqhamuka mina kuchithekishe Ayichitheka kakhulu yagogo. Yeah. imsholo awuqhutshela ajela Hayi bakho ngithe qajela lento ifuna ukusukunyelwa lento ngithi angikutshele hayi bakho kanti romantic kanje hayi cha romantic shema bakuyeke romantic lalela ayibhalelwanga mina le ncwadi ibhale uThemba ibhalele bani ubuthema ngoba manje sisibuye khona vele uhlala naye endlini ngithe qajela uyasho ibhalele bani uThemba usenomakhwapheni ayakwazi ukuthemba ngitshela indaba ayakwazi uThemba futhi ngiqinisile ngithi uThemba uzoyikhotha imbenge yomile ufunga babe phansi hayi ngezizana lungile angizusisa kahle ngimfunga babe phansi
umisa amehla komuzi emzini wendoda. Hayi gogo. Hayibo, wathi hayi gogo, walala umakoti kanjena emzini kahle wena bu. Gogo ukuthi ngirelaxile nje kuphela kukho wrong. Ukuthi futhi udokotela wami noma ngihambayo gogo uthe kimi kufanele ngirelax ngaso sonke isikhathi ngoba ngisebenza kanzima. Uhamba udokotela nje kufe bani? Gogo njengoba wazi ukuthi angithi ngifuna ingane kufanele ngikhulele. Manje kunamaphilisi anginike wona. Uthe lamaphilisi lawa uma ngiqeda ukuwaphuza bese ngidinga ukuthi ngirelax ngiphakamisa inyoka zami phezulu. Wathi udokotela lala amandla komuzi ubuso uyakhulela. Cha gogo akasho kanjalo. Udokotela uthe ngiphuza amaphilisi khona ngizoba right. Wathini ngokudla njengoba ufuka nje? Hayi gogo nje ama snacks nje labe ngisnacka nje kuphela. Ukuhlale kodwa ungadli umthetho wakho. Hawu gogo ufuna ngenze njani? Inkinga yakho ukhulelwa noma uhala noma yini ngempela indaba kubonakala ngempela ngempela. Gogo ngifuna ingane. Ingane uyifuna ngayo yonke lemsangano oyenzayo. Lalela ngoba ngiyakuthanda ama baby. Yabona wena ufanele uyenza. Kufanele ubuyele phansi esizulwini uyodla imbiza. Hayi ayigogo imbiza into babanje. Wena ufuna ukuthi udle ujuice bese uyakhulela ameva akhishwa ngamanye dlala imbiza. Hayi ayigogo ngeke ayivuma uThemba lena. Kufanele ukuthi udle imbiza wena zesizulu zigeqa khona umuntu owodwa nje ofanele uthole mntanami isiqunqwa. Hayi ayigogo bekahle isiqunqweni sakho ngeke Themba akaze ayivumele. Lelela uThemba wena akuzokhulela uThemba wena ufuna ukukhulele. Hayi ayigogo bekahle. We baba yindindi. Kodwa yona lencwadi ngithi angikutshele okusenhlizweni yami. Umuhle mntwana. Izindebe zakho ziphuphuma ushukela wojo lezinyosi. Amehlo akho anjani ayakhanya afana nezinkanyezi. Oh, ngizongathi phone yakho yakhala ngale. Ngidlulise. Be ngixoxa nawe. Oh. Izindebe zakho siphuphuma shukela wojilwe inyosi. Nahlaka khanya. Kanti unengithanda impela madoda. The one and only beautiful Winnie, how can I help you? Yebo,